ngithola ubongo ukuthi yo kwanzima. My sister, into le ikhona umzimba wonke. Umzimba wonke ibikhona. Ngizosho njalo ngithi umzimba wonke ibikhona. Yeah. So bengihamba ke isibhedlela. Mina yikho into engayizama ngabhuti Chris empilweni. Ungafika nawe ukuthi zama ishibush. Yayizinuka kabuhlungu kanjani? Ngizoyizama. Nkosi. Ngoba ngifuna ukusinda. Angidingi lento ekumina. Masonke isikhathi bengizama noma ngabe mina kunomuntu wakwathi angizame ini idomestos. Yazi idomestos ishisa kanjani? Bayenzeni my sister? Why kushisa ibhadi ke lo? Why bayenza? Angithi phela shuthi yena ngokubona kwakhe. Abantu abafuna ukuthi abazi. Uthi angizame idomestos. Fine ngayizama idomestos. Wenza ukugeza ngayo. Geze ngayo. Yo. Ah my sister. Hayi ngasho ngathi kodwa ngamxolela ngathi hayi naye besa. Ekhulume kabi ngizwe sekuyazwela ke manje. Esinje umuntu wesifazane kumele uyithande njena khona nabafana bezokubona. Emqondo nami ngithi kombe mina ngifuna ukubuka abafana. Okay ngisho ngabe kuthiwa ke ngifuna ukungcola lo. Yeah ngisho ukuthi ngifuna ukubuka isithathe ngifuna ukubuka abafana. Ngifuna ukubuka wonke umuntu okhona. Ntombazane mfana whatever. Ngisondele. Welcome to the Dobest Show. Of course, I hope by the name Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing as usual. I got my man James. And on my right, I got my man Ganda. Do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell as well as join the membership and also donate. Our details shown after the disclaimer. Your donation helps a lot to those who don't have food as well to those kids who don't have shoes. So thank you so much to those who are donating and watching the episode until the end, and please don't skip the ads. Thank you so much. That's another way to support the channel. James, how are you on Grace or what? Yeah, and shout out to Soweto Podcast Studios. Okay, shout out to Soweto Podcast Studios. Siyabonga kakhulu. Yeah, even if bezama ukuthi bathi abafana abangashuthi, we still got friends. Yeah, we still got family. We got families. Yeah, so we're like, hey, to increase you welcome. Yeah, we just do calls, man. It's because of God. Yeah, thank you so much. My brother Kanda is out at the moment. Usakapho guest yethu uthi yogibela. So yeah, my sister siyakubingelela futhi sithi welcome go Chris Network. Ngingenelela kakhulu Chris. Yeah. James. Yeah. Igama lami ngoMbali, ngwakwamsweli. Ngiqhamuka eKZN, ngise Durban ngokufuna umsebenzi kodwa okay kodwa ngokuzalwa ngingasemtuba. Oh okay emtuba uyazi umtuba. Esikhawini. Esikhawini. Ngizalelwe eNgolezane ngakhula esikhawini eMandlakala then ngasengemuva ke ngaye emtuba. Oh, but mina emtuba ngiyazi because ngingasebenza koJozini. So emtuba nakhona besinokuwe. Ngisebenza kwenye rate bathi Maputa le ndangazi uyazi eJozini. Yayazi ne? Yeah, wonke abonyawo ngangisebenza na. So yeah, ngikhulele ngiyazazi lezo nda. So welcome my sister. Sithini isitori sakho namhlanje? Oh, shuthi mina bhuti Chris ngithe ngizale ngingafani nabanye abantu. Yeah. Bekade nje iskin sami kungasona iskin esifana nesakho. Ngineskin esihlukile. Njengoba ngishilo ukuthi ngazalelwa eNgolezane. Yeah. So ngazalelwa khona uma wahamba nami ke waphuma esibhedlela wayohlala nami esikhawini because ubaba mawami behlala esikhawini eMandlakala. Bengilokhu ngiattenda sona isibhedlela. Kodwa odokotela bebethi ieczema. Yeah, ngiyakuvumela lokho ukuthi manje ieczema vele. Kodwa ke bengilokhu ngiya khona esibhedlela ngiattenda isibhedlela uma ubuka ithombe zami ngikhula le nto ibingekho too much okusho ukuthi ukukhula kwami bekukhula kwayo ngaso sonke isikhathi. So ngakhula ke
kwathi mase ngizoqala isikolo ngamuva ngaya eMtuba la ngifike ngahlala khona no gokwami umama kaMawami ila ngifike ngahlala khona naye engikubhekile ukuthi eMandlankala abantu bebengazi bebe understand nanokuthi umkhulu bekulomuntu obehlonishwa bebenhlonipha nje umkhulu indlela beyiyona so uma sengifika eMtuba sekuyashintsha angithi abantu abangazi sekumele ngiyoqala isikole impilo yaqala lapho yabanzima yize ngangimncane kodwa uma sengihleli phansi manje sengibheka ngiyabona ukuthi no manje bekunzima kodwa ingeke into ebizokwenziwa ukusho ukuthi kwafunakala ukuthi ngihambe ngiyoqala isikolo ke manje angimele ngiyoqala isikolo akukho mnandanga ngoba esikoleni kunabantwana makunabantwana kunabazali abazali bashaya phansi ngonyawo bathi ngeke bekwazi ukuthi ingane zabo zifunde nengane enento abangayazi noma iyathelelana sure kwaqala lapho ke kwaba nenkinga kwasiza ukuthi uma singabantu asifani sonke kunobaba kuthiwa uMthombeni waye iformer mayor yasemkhanya kuthi ubaba uMthombeni I know ukuthi kungani baba uMthombeni wa understand kangaka wangisukumela ngizolisho kodwa leli gama kodwa ngicabanga ukuthi liyaphoqa ukuthi baba uMthombeni uyialbino so uyakwazi ukucwasela baba uMthombeni ukuze prove ukuthi iskin enginaso asithelelani wangithatha ngisa ku doctor wabiza ugogo wami okhuluma naye wangisa ku doctor fika washo ukuthi no man eczema le ayithelelani umntwana engaqhubeka efunde Mthombeni baba uMthombeni wabiza umhlangano nabazali wabatshela ukuthi no umntwana akayindawo iskin asithelelani nansi incwadi kadokotela ngaqala ke ngangena ke ngafunda kodwa ukufundeni kwami bengekhulula angithi ngumntwana ngiyakhula qala grade 1 ngizodlala mina nabanye abantwana ezinye izinto angizoyina abantwana bathandi abantwana bakhuluma noma ngabe yini kodwa lokho bengafika ekhaya ngithi gogo yazi ubani utheni bengithula ngingasho lutho kuba ukuthi kukhona nezingane zakamakhelwane kodwa ezinye zazo mase ifika esikoleni zizokwenza ngazuthi azingazi kodwa mase semakhaya sidlala ndawonye kwaya ngokuthi kuhambe ama grade abantwana bayakwenza lokho makuwo omunye unyaka kufika abanye abantwana ngithi nabo bazokwenza same thing laba bangazi abangidefendile nabo bahlangana nabo kwathi mangifunda ugrade 2 kwakunomntwana kwaMthetho wayekade ehlala eGoli waseyabuye wazizwe emakhaya ezofunda khona wayengithanda lo mntwana ngisho bangafika esayidini abanye abantwana bethi wayudlale nalona ngoba ukanjeni wayengakuzwa lokho sasingomakhelwane mina naye mangiyokha amanzi empompini uzongibona ezimpompini engithanda nje ubona ukuthi umuntu uyambona uyangithanda phela lo muntu like hayi ukuthi uyakuzwela uyakuthanda nakangizweli uyangithanda nanokuthi ke bengi bright grade 1 nje ngihlakaniphile so lo mntwana vele unayo uhlakaniphile ngizemva kwakhe so bengithanda kuye ngokuya ke sikhula namaklasi ngoba mina uma wami washona 2004 ngisemncane futhi nalapho mangaphosa isisusi wami ngilamayo ena 1 yeah so usisi wami akanakho nginayo usisi mina omncane ngilamayo siba yithuku ma akanalutho ilento bengihlale ngiyibuza yena ukuthi why mina why yena ngoba akanakho ngibe nginokuthi uma bayabaza abantu bayakhuluma abantu abayibheki into abangayikhuluma kumuntu abantu abayibheki into abangayikhuluma phambi kwengane ababona ukuthi lento kusazi
limaza umntwana bayakhuluma hayi mhlawumbe wafuna ukuskipha isisu hayi mhlawumbe uthatha indoda yomuntu yabo so yonke lento isiyabuya manje mase ngikhulile isiyabuya lento uSimani labantu babechaza ukuthini waye bebekhuluma kanje nginokuthi akasekho ma nginembuzo ngidinga impendulo ngifuna umbuzo ma ngempela kwenzakalani khona into erongo wayidlayo na ukuze mina ngiendaphe nginje kodwa akekho umuntu engizombuza ingakho ngasuka isikhathi uma ngihamba ngiyakadoda benginakekela ngithe mangikhula ngangena high school high school bekunzima ngifundile ngoba bengisenginaka manje angisiyo umuntu ophaphile umuntu onamahloni sengiyinaka manje sinonamahloni ke manje kodwa esikoleni bengiphaphile ngisimanga sokuthi ngivala lento ehlezi ishow zingane ngoba bengayireport ekhaya bengashoni ngisho ngafika ingane yamakhelwane wegogo kambali ade bemchwenza esikoleni yabo ugogo hayibo obana ade bechwenza ngizophika ngoba bengafunjeni indaba ukuthi kuzolokhu ukukhulunywa ngeskin sami bengayithandi leyo nto leyo kodwa akekho umuntu obengaboni ngoba shuthi bengifihlile lokho ke mina ngafika high school ngihamba nabantu engifunda nabo from grade 1 abanye ngihamba nabo kodwa nabo bafike beshintsha kube sengazuthi nje angazi ngistranger kubona angibazi sifunde kube khona yabona ukuthi makudlalwa siyadlalisana singabantwana kodwa khona lo uzophuma eceleni nje usezongchwenza ngeskin phela ubona ukuthi yo kwanzima my sister into le ikhona umzimba wonke ibikhona ngizosho njalo ngithi umzimba wonke ibikhona so bengihamba ke isibhedlela mina yikho into engayizama ngabhuti Chris empilweni ngafika na ukuthi zama ishibushi yayizinuka kabuhlungu kanjani ngizoyizama Nkosi ngoba ngifuna ukusinda angidingi lento ekumina masonke isikhathi bengizama noma ngabe mina kunomuntu wakwathi ngizame idomestos yazi idomestos ishisa kanjani wayenzeni my sister wayekushisa ibhadi ke lo wayebayenza angithi phela shuthi yena ngokubona kwakhe abantu abafuna ukuthi abazi uthi angizame idomestos fine ngayizama idomestos wenza ukugeza ngayo geze ngayo yo my sister hayi ngasho ngathi kodwa ngamxolela ngathi hayi nayo besa fana lokho ukuthi ngiphakathi kwabantu mufuna ukukhuluma nami bhuti Chris ngicela ngisoft musukuthi nje hlangalaleni hawu unani hayi benza njalo mara abantu kanjani khuluma nami mina bengize ngibuzazi angikho rude kodwa yeyi abantu bangiphendulile mina anginandaba mina ukuthi umncane umdala kodwa bona muzongitshela into engayizwa kahle yo ngizokunika into onawo uzohamba uright ngayo hayi ukuthi ngiyathanda angikho proud ngalokho kodwa ibona abantu bangiphushela lapho mina bengithi mangifike elayinini elayinini angizobala u2025 because usizo ngiqala ukuthola 2025 2024 ubheka le since ngazalwa 2024 mina ngithi mangimele elayinini bathi elayinini yokukhipha kwi-ATM uzobona abantu benyamalala nje la hayi wena yebo ngingayinaki le waye abantu besuka thola ukuthi bami lapha esayidini no basuka la mina vele ngithule ngithi my sister abafuna ngisho kumemva kwakho ngiyakwazi ukuyibamba ngifundile empilweni ukuthi ezinye izinto ozamukela zinjengoba zinjalo uma ungenakho ukuyishintsha noNkulunkulu engeke eyishintshe vele and as kanti ngiyambona ukuthi my sister u defensive khona mafix nathi nanginaki lezo zinto phela ngifuna nokuxhawula mina nginaki izinto eziningi so ngiyambona ukuthi u defensive same I think namfika ngisensile leyo ukuthi my sister no sengajwayela yabona
manje ngiyazama basi akukho lula yabo mabuka isikhathi 30 years wonke mawubheka 30 years wonke uphila nalento akulula ukuthi lento ivele iflasheke kanjalo nje kuzoba nalokho ke so bengike ngithule nje ngibuke omunye umama wakwakhulu umama angikhulumi ngosisi ngikhuluma ngomuntu ongazali uma wami mina ngithi gogo kuyena yo angifuni mina uzongibiza uzokhuluma nami phakathi kwabantu ufuna ukubuka ngami yo angifuni umuntu obukisa ngomunye umuntu mina angazi noma sekubukuse kakhulu ngami mina nginokuyimela eceleni makuthiwa bayathenga abantu mhlawumbe into mangayithandi ngingayidingi vele ngihamba nabanye abantwana ngangikade ngisebenza nabo lapha ngisebenza khona so sebeyathenga ke la bese ngima la esayidini ngithandela uyiphathe ifoni yami naso isikhathi ngiyibukele yona so yena usethini hayibo anibiza umngani weni ezelana ngizomsiza mina futhi abuthenga lezi zinto lezi zimsize esuse lento lena ngoba abantu ngeke benisa yibo ngithule ngiyeza ukuthi ukhuluma nami kodwa ngithi ehlisa umoya ntombazane bebe namahloni lapha khona umunye oyizwela kakhulu engibuke egcwala inyembisi bese yasuka ehambe useyayeka kwakuthenga anibizana umngani uyaqhubeka bangakanani abantu etown bangakanani abantu and wonke umuntu useyaphenduka ube ufeyisa mina manje because uvela usengipointile endaweni ma sister ushongolo ngithule ngithi eqhubeke yo ngisho ngithi abalo mama lo ula and ngizombuyisa akangazi ekhulume kabi ngizothi kuyazizwela ke manje esije umuntu wesifazane kumele uyithande njena khona nabafana bezokubona emqondo nami ngithi kombe mina ngifuna ukubuka abafana okay ngisho ngabe kuthiwa ke ngifuna ukungcola lo ngisho ukuthi ngifuna ukubuka isithathe ngifuna ukubuka abafana ngifuna ukubuka wonke umuntu okhona ntombazane mfana whatever ngisondele thenga nakho kuzokusiza yabo nje lensipho ngithi ukhuluma nami mama ngikhuluma nawe ngabe ngikhuluma ngathi mama mdala kabi wena ungazala uma wami ngibe umzukulu wakho engikuthanda wena uneyingane enabazukulu ezisazoba nesizukulwane lento enginayo uNkulunkulu sengakubeka uNkulunkulu sengakubeka kubekelela isizukulwane sakho okuthola ukuthi khona isingangami okuthola ukuthi sinithi kuyimanje sivele sikhiphe mina uzothini ngabona wonke umuntu ethi kwase ezinye izinto my sister siyayi-invite us ngathi mina angisho ukuthi ngiyaqalekisa kodwa ukube umcele kahle wangigobisa la phansi kuwena bengizokuphendula kahle kabi mina angikho njalo kodwa indlela okhulume ngayo nami iyona engenza ukuthi mina nje ngikubuke noma esikanjani and angikuboni nokuthi uyini mangikubuka ngikubona ukuthi umntwana onathu wena ucabanga nje ngaye ngoba indlela okhuluma ngayo akhombisa ukuthi wena unabantwana unabazukulu abangaphuma abanye bephume befana nami asuka lapho ngahamba wathi mengibona ngelinye day sorry ngani yami ngicela uze la ngathi ukhuluma nami wena usuyakwazi ukucela wena umuntu abe ngisuka ngihamba ngisho ngathi angisobe ngikhulume nalo mama vela ayikho into engangenza ukuthi ngiyothenga lapha etafuleni because izinto ayidayisayo vela angithanda ngidingi angihaleli sengisho ukuthi nabanye umuntu ongangawe Dr. Chris Dr. James umkhonza kanjani umuntu ongamazi umkhonza kanjani ngeke ukuthi uyangibiza ukuthi angifuna ngokuza kuwena asikho isidingo sokuthi ungichwanze ngine reason yami mina ngoba ngisho ukuthi nginothise manje sengikhulile ukuthi manje nginamahlungu mina bekade ngifunda ngathi mangiqeda umatric angiphasanga kwabantu unzima ukuthi ngibuyele ngoba la abantwana bagcwele lapha esikoleni nabo banginikeza ipressure enkulu ufunda kanjani nabantu abangafuni ukufunda nawe awuyazi inkinga uyazama ukusondela kubona bayaqhela bayafihla ubuza ningakuphi uyabona nje yonke leyo nto leyo abantu uyababhora uyabona nje yonke leyo nto okay ngathi okay angiphasanga
akukhona ukuphela kwempilo lokho. Mina ngilomuntu wesifazane ongafuni ukuhluleka. Angifuni ukuhluleka mina. Ngithi ngihluleka ngizamile. Ngihluleka ngibheke khona. Ngaye college ngafunda emajuba. Ngafike ngenza ama level. Ngafunda emajuba. Ama level. Oh. Yeah. Ngafike emajuba ngahlala nabanye abantwana bangasekhaya. Akacwasana. Yazi ukuthi laba bantwana labana lento ngesikhathi ikhona emzimbeni wami igcwele. Ibiluma. Idinga ukuthi ngigcobiswe. Angeke ngikwazi ukugcoba ebheki. Ngidinga umuntu. Kodwa ngoba ngilomuntu ongathanda ukuhlupha omunye umuntu, bengingabaceli. Kodwa kukhona lo oyi1. I1. Ubengiphoqa. Let's ngizogcoba ngithi hayi ngi-right awukho right. Ngisho bethi u-right letha ngizogcoba mina. Engigcobise engenze yonke into bengingamceli. Ubeyizela yini engigcobi. Engitshela ukuthi geza ngizogcoba. Yabona ukuthi lowana ubengenza nami ngikhululeke. Ngikhululeke ngisho ukukhumula phambi kwabo ngoba ngiyazi ukuthi why kuzomela ngimfihlele lo because vele useyangazi. Angaba nenkinga nalokho ke. Hey, safunda ke kwasho ukuthi ngathatha igap year kwaphoqa ukuthi kube nonyaka la ngithatha khona igap year. Ngasuke ngahamba ngayanga ePitoli ngakwenza itrade. Ngabuya seqediwe enrollment. Ngangabe sakhona ukuthi ngase ngithanda sathi igap year. Ngabuyela komunye unyaka. Mangibuyela ngo2020. Ngafica omunye umntwana okuthiwa usikhona wakaDlamini eLundi. Ngahlala nabo endlini. Ngazi usisi wakho nosisi wakho uyangazi ngangifunda naye. Ngahlala naye. Yo labo lo mntwana lo uNkulunkulu embusise. Ezimbusise. Mengasabusisa ngane busisa abantwana bakhe. Yo. Yabona bengigcobe i45 mina. Ngihamba esibhedlela but ngithenga i45 because ngizama into isikhumba sami bengayidingi into enukayo. Perfume ibingayidingi. Idinga nje into ethule nje. Insipho perfume ayidingi. Ibingadingi lutho. Ukezanga noma insipho? Pure soap. Oh, enganuki. Enganuki. Okay. So usikhona indlela benginakekela ngakhona. Yo. Hey bengize ngiyibuza ukuthi kwenzakalani. Ubenginakekela ngokuthi bengingamceli. Engangifica ngilele uzongivusa kanandaba ukuthi ngilele. Uzongivusa. Noma ethi khumula iskipa. Imbeke ithawula la eqolo. Uzongigcoba, uzongixebula, ibixebuka lento. Uzongixebula. Usale ku right. Hleze ngigcoba. Usuku nosuku. Uma ngihamba naye, uyabona abantu banokuthi uma uhamba bayaqhibana. Khombisane ngawe ngamehlo. Uyanaka, nami ngiyanaka kodwa mina ngiyakwazi ukwenza ngazuthi angibona into, kodwa ngiyibonile. Ngoba angifuni ukuyifaka enhlizweni. Kwakusuka ifight enzima kabi eSpa eMatateni. Shuthi umantombazane akhuluma khombana ngabantu uyawezwa. Bona ngomuntu useyala. Mase ngizwa kahle istory lolana. Angilokhuluma ngawe nje lapha. Bangijwayela kabi. Sho uNkulunkulu yakulethela umuntu nje special nje. Uzomprotect nje ngaso sonke isikhathi. Ngivele ngithule ngithi angifuna kuyingena kakhulu. Ngiyithulele. Cha ecollege angazi abantwana bakhona bebehlukile. Sebebadala angithi manje bayarizina nje akekho umuntu obuzomuzwa ukuthi usengichwensile sekumele kukhulunywa ngenkinga yesikhumba nani ngisho ngabe kuthiwa sidlala kanjani bengikhululekile mina ngiyazazi ke ngiyadelela sadlala kodwa ngakudelela eklasini kwahlekwa naye ngeke buyise kabi uzobuyisa ngendlela yokuthi nami ngizizwe ngicomfortable ngeke umuntu esebuyisa ngomzimba wami no akwenzeki lokho ke ngeke ubone ukuthi lana sebeyadlala mina ngisadlaliswa no sidlala sonke ngisho ngabe kuthiwa ngimile esidini mina benginalokho nje ukuthi ngiyengithiwe sengimile nje ngedwa hayi ukuthi imhlawumbe kanjani no nalokho ukuthi abantu kumele balike space ngoba e high school i experience leyo nto leyo ke bo
So mase ngifika nalapha nginesana lo mqondo lo. Ubaba unayo noma isister? Ayi angimazi nje nokumazi. Ubaba Nomndeni wakhona? Ayi angazi lutho nje. Ngazi nje umndeni kamama mina kuphela. Sure. Ngazi umndeni wami angazi mhlawumbe ukuma washona sengithe. Wazi ukuthi ubani ubaba. Wayezongitshela into eqondile ngoba nomkhulu naye washeshe washona umuntu obazi cause uma phela wathi ekhulelwa ngithi wayehlala nomkhulu ubaba wakhe so nomkhulu naye. Wena ukhula kogogo nomkhulu. Yeah so Obaba base KZN bavele ba disappear nowama wavele. Ungafunda kumazi mina ngifunda kumazi. Asiyeke asiqhubeke msisi. So bengisana lokho ke tertiary bebe right. Bebe right kakhulu nje classmates bami bebe ngenakho nje lokho ke. Ungathini mhlawumbe kumuntu onengane nalesimo because manje usinika ipicture ukuthi kwenzakalani esikoleni umuntu unengane uthi hamba esikoleni hamba esikoleni. Ngaphandle kwalesi simo enginaso yabona abantu ngiyabacela ukuthi abantu nje la eMzansi umuntu ombona enento engajwayelekile ongayazi onokukhubazeka kusama musu kumdabukela musu kumcwasa asisho ukuthi imhake kodwa ngisho ngabe kuthiwa ikuhlupha ngakanani into uyambona ngaleso sikhathi ufuna ukuyikhulu musa ngoba awazi isilondo sikhanda ngaphakathi ke yabona mina ngizamile thatha impilo yami ngizamile kaningi kodwa iyo dede befike ngiphazamisa kodwa lokho bengikuzama if kukhona umuntu okhulume kabi ila bekuvele kubuye yonke into uthi ngcono ngife ngithi no man vele ngiyibone lapho ngiphilelani vele why kubo bonke abantu abagcwele la emhlabeni la konke la ngihamba khona yonke umuntu engeke ngibone nalento imina so ngibuza ukuthi why mina pho so kwenzeka ukuthi usisi wami waba nomntwana ngoba mina nginaye waba nomntwana usisi wami yo manje mangithi ngifuna ukuthatha impilo yami sengiqedile nje kahle anginaso isikhathi sokuthi ngithi ngizobhala ama notes ngiyazi ukuthi engizobashiya khona benzobashiya nemibuzo abangake benganampendulo zazo kodwa vele ngingabe ngisacabangela umuntu mina ngicabangela mina manje ubuhlungu bami hlezi vele kufika isithombe sayo vele ube nento ethi lala mangilala vele kufika isithombe sengane le ngaso sonke isikhathi ngaze ngasho ngathi bengani nokungiphazamisa mangifuna ukwenza into kodwa futhi nalapho ngiyabonga ukuthi ibihlala ngiphazamisa ihlala ngiphazamisa ngoba vele iyazi ukuthi uma wayi mina khona mama wayo kodwa mina kanaki inaka mina ngabona ukuthi hoy that's why kuba kanje shuthi lo uyena umphazamisi manje so ngiyabacela abantu bengabacwasi ungamdabukeli nalokho ukuthi umuntu usuzombuka yabona ngesikhathi ungibuka unika esinye isithobo because manje angazi ucabanga nokubuka nje mina bhuti uChris ngiyaqala mina empilweni yami lokho ngoba ngisho lokhu ngaba khona ukuhamba nje kanje hayi mina benzofika ngiqoka ihood mina la kwena uzongibona ngobuso kanje kuphela so uhlala uqokile amakushiyi uyashisa kunjani ngihlale ngiqokile mina ekhanda ngiyaqala mina ukuhamba kanje ekhanda nasekhanda my sister hayibo bekuwesi ngike kuthe kuhamba isikhathi ngokuthi phela manje sengiyabona ukuthi no man ngikhulile mina ngiyayithanda ifoni kodwa yazi ifoni angiyithandeli izinto eziningi ngiyithandela izinto ezibalekile yabona muzongena ku internet uhlaza uyiseshela nje izinto mina ngeke ufice ku Facebook ukuthi sekukhona into engipostile or ngishareile angikwazi nokuthi kwenziwa kanjani lokho hlezi ngihleke ekhaya mathi okay bethi wena nje yini okwazi ukuyenza wena kuthi uhlala ku Facebook no ngisho yibukela nje ama post abantu ngidlulele akubalekile ukuthi ngipost nesithombe bakha habe isithombe nalokho anginankinga uma sithi nje awufuna lento ukuthi usuyashoot mina kwakushutha ngiyakunqena ukunqena noma sister ngazi ngikwakushutha nje ngiyakunqena yabo ithi ngushaya isithombe kulonyaka abe nesithombe sakhe James ekuyi podcast esihle one day uma usuzizwa ukuthi ufuna ukusiposta or James ufuna ukumshoot hayi so you sound super yeah ngumshaye hayi nesithombe sakhe esihle manje sithi ube nayo confidence manje so kwenzeka ukuthi ngenye iday
khona la mina ngithi mangifunde emajuba ngaqeda umsebenzi awufeli yazi why ngafika iphuma ipost ngina yonke into efunakalayo la mina bangitshela ukuthi ngilo muntu obengafuna ukuhluleka angisho ukuthi angifuni ukuhlula ubani angiyikompete nomunye umuntu wena ngenza competition ngami ngithi ukuthi mangikufuna ngiyakufuna futhi ngizokuthola mina akhaya akekho umuntu okwangilekelela ukuthi ngenze trade test plumbing akekho noyedwa ngazenzela mina NSFAS sengasho nje ngithi ngayenze lo blade nzimande ngoba yena bese ngenze lo blade ngoba uyena bese sinika imali ngithi ngazenzela mina yonke into enginayo mina ngiyazenzela ngenzela umuntu mama baba nadlutho i-license mina ngayenza ngazenzela mina ngo NSFAS okusho ukuthi lo license leyo kumuntu onesay kuyona ubani ublade engasho ukuthi wena mntwana wena unokuthi wena ngenxa yami vele manje abantu abalele emakhaya njengamanje imali yeNSFAS abantu bathenga impahla bafuna ukubuka ukuyisebenzisa kanjani ngiyabonga ukuthi angisumuntu othanda izinto angazi noma iskini benginaso wena singenza lokho kodwa ngisumuntu wezinto angisingisho umuntu we-makeup kwanwele kwakuluka awuzenzile izinto usuye saluni yogeza kwakuhlala phansi nje kuthiwa mina nje ikhanda nqena kabi mina leyo nto mina ngikunda kuthiwa ngiyokuluka ngikundi ngoba ngiyabonga shema usumuntu wese so ingakho okunye ngikwazi ukuthi ngizenzele ke so ngakwenza lokho ngazama ukufuna umsebenzi okay ngabona ukuthi no man umsebenzi angumthuli ngahlala phansi yini enye into engingayenza engangenza ukuthi ngithola umsebenzi esihamba phambili manje esikhathini samanje ngoba bengithi mangifika ngiyofuna umsebenzi nginawo wonke ama qualifications la afunakalile once umuntu wangibuka ingakho ngithi lesi skini saqalekiswa nje futhi sifaka emzimbeni wami ngeke mina ungitshela ukuthi nginento Chris ungasho ukuthi sicela incwadi kadokotela for into onayo bese uyangichaza ngibekela kahle ukuthi asicwase umsebenzi wakho base sifuna ukuba neshow ukuthi lento onayo ayizothathela nayo nabanye abantu because istaff ozongena kusona kumele saza ngithi hayi abakwenzi lokho buka njalo mina angifundile kangako kodwa ngiyacabanga ukuthi kumele kwenziwe kanjani ngizokwenza interview angithi mazokwenza interview uyafika na ngiyafeyila ngoba phela ngiyangena njani yaphila nami umuntu ubone ngibuka ubona la sen ubone shintsho umbone thu ubone vele ngithi hayi sekunjalo ngiyithulela thatha izinto ebuka ubani igama ngisho ibuke sokufonela ngisenza sokufonela uphinde ngifonela mawuthi uyalandelela abantu bayasebenza imini engasebenzi because of the skin ngenxa yeskin okay ngahlala phansi ngabona ukuthi no yazini angibe no plan B angeke phela mina ngihlezi ngino plan A phela plan B yeza nawo ngathi security manje yona iqashayo manje ngayenza security ngahamba ngaye eMpumalanga afike ngayenza kwashesha ngibuyele emuva ekhaya ngafesa ngesecurity nakhona bekuyiso leso aqashwa phela ngenxa yeskin ngabona ukuthi no man ayikho lento ngahlala ngakhuluma nomunye uguy wayixoxa kahle ukuthi kufuneka umuntu e-control room kanje ngina sovele isitifiketi secomputer so mhlambe ngingaba nenhlahla ngingene hayi engiyise kumphathi wakhe hayi fike ngikhulume nomphathi wakhe hayi engibizi kana nimvulele ithanga my sister right okay njalo ngizoyithi ifan ayisengida kuvula ihita kuba so umphathi wakhe engingabe nankinga ngingene ngiyangiqala ukusebenza ngayo security it was 2024
ngasebenza ngayo 2025 njengoba ngize ngamiswa ngasasebenzi usumiselwana angazi ufika early yonke into right awu ke makhuluma ngesikhathi ukhuluma ngami angizwa nje nomuntu ongasigcina isikhathi mina angimthandisisi ngisho kahle ngithi awusiyi favorite yami wena ngenxa yesikhathi ngifika ngesikhathi mina ngesikhathi manje umela wathiwa simisiwe sibaningi mina ngiyahlupha ke ngento mina ngifuna ukuthi mangiqhubekela phambili ngibe nginokuthula ngithema ngithola ukuthi kuthiwa siyamiswa amantombazane umiswe mina ngedwa mina ngedwa okay ngathi ayazi akunenkinga kodwa ngiyabonga ukuthi lapha yangiphume sengwenzile ugrade B angithi ngiya upgrade manje ama grade 1 ngayenza competence yeah anginasi spam but khona ufuna eyodutshulwa ngande khuluma ndoda masabi manje uba isistu khona so uyabona ukuthi ilicense ikhona icompetence ikhona ugrade B ukhona sengishada ngespan my sister batshela ukuthi ufuna siphi isipani balalela abantu noma ubani uma nje unganginika we-security ngosami ungakhathazeki ngesikhathi mina ave ngihlonipha ngiyamhlonipha umphathi ngiyamhlonipha umphathi uma naye izongihlonipha ngiyamhlonipha umphathi okunye nokunye ngikunaka emsebenzini nginaka lokho engikuzeli wena mawusufika nezidori kumina uthi ngenza ukuthi ungenayo iproof yalokho ke Nkosi yami okwakho lokho idokwe lakho kumele ngoba uphekile ulidle futhi wena ngoba mina ngisuke ngingakwazi lokho uma ngakwazi angikwazi angithi vele mawuthi umuntu wenze into fanele ufike nobufakazi angikhuluma umuntu engenabufakazi ngoba angizwani nokuthi sesizohamba manje kuthiwa kuyiwe ku labor angifuni lento angifuni kufana nento enephoyisa phakathi angifuni into enephoyisa angizwani nje nephoyisa so kwi security control room kukuyi ukuthi umuntu ongangiqasha ungibona ngifanele ungena kuphi kodwa mina engakusho ukuthi usira wami uright ngino grade uC ngino B manje uright konke ngine competence yena kukuyena ukuthi uthanda ukungifaka kuphi faka control room futhi mina ngilomuntu osheshaka ufunda angifast my sister ngifast my sister nanokuthi siyajabula ukubona abantu besifazane benza lento yenzayo abantu besifazane bafuna amadoda ayo umsebenzi abaningi bamanje bese sinika ingane bebaleke babaleke uma wami wathola mina wabaleka ubaba wami hayi Mr. nami kumele kwenzeke njalo kwadi yakho sengiyasho nje ukuthi siyajabula uma ukuthi uyeza uzokhuluma wena uyifunela umsebenzi awufune madoda no angisho ukuthi angeke ngisize but kuzongisiza ngani ukujaha indoda engabe ngijaha into nginomndeni mina ekhaya babheke mina ikhamele ngilivuse angikuthandi lashiya abazali kodwa angikuthandi ninjeya ngiyazama ngiyawufuna yabo njengoba ngimile ngiyawufuna umsebenzi ake ngiqhubeke khona abantu bezobona ukuthi ngempela umsebenzi ngidinga kangakanani mina so kwaphoqa ukuthi ke last year ngahlala lapha ngisebenza khona kunobhuti obengikhonzile yabona umuntu mayekubukile ebese kubona indlela oyiphethe ngayo bese yakukhonza ulanga elihla kancimalo imkhonzile shemi nami lo wabhuti wathi kumina uyazi ukuthi le phone yakho le ingakutholela usizo lwakho benginokuxoxa vele nayo la ngelihle akasiye lo muntu odabukela nayo but uyakhuluma nje akufuthi akakhuluma phambi kwabantu wakhuluma nje nami wathi angitshela ubengibiza ngodala angitshela dala kwenzakalani bese ngiyamtshela kahle athi ungibuze kahle angimniki iattitude ngikhuluma kahle naye ngimtshela kwenza lokho it's okay azoba sharp wadlulisa isikhathi eside sezongitshela ifone yakho ingabe usizo kanjani wathi bheka ifone yakhe ingabe usizo ungalapheka wena ngenxa yale ifone yakho mina umqondo wami nginokuthi uthi ngidayisa ifone
Yibo ngithi hayibo nangoke lo muntu ifoni kunzima ngaka ukuyithenga hayi man ngahlala ngathi mangivula kune story ngake ngasibone sokuqala sobhuti oyenenkinga nje enkulu kabi yazi ukuthi wathi mangibuka lo bhuti ngathi ulanga lihle na into ayishoyo ngaqala lapho ngisebenzisa ifoni yami ngizwe ukuthi mase ngisebenzisa into ebaluleke kanjani afuna usizo ngalithola kwabanye nababangenza ivideo bayifaka ku YouTube ngithema kusafakwe lo video ngayenza ngoDecember 2024 kwathi January 2025 shoot yaphuma le video ku YouTube angazi mina sengikhohliwe ukuthi kunento kanje ngayenzayo ngizwa ngomuntu engifonela because lapha kwakune number yami engangishiyile ngizwa umuntu engifonela umuntu engimazi hayibo ngikubona la ku YouTube mina no YouTube ngicasula ukuthi dagcina ukukhuluma nami seqhamuza njengo YouTube ngihlangana naphi hayibo ngithi mina no YouTube ngithi kahle wena yini kade wagcina ukukhuluma nami usungena ngalokho ke ngithi omunye unyaka lo ngabamba amaqhubu wena ufuna ukuthini ethi ngiserious hamba endaweni ongukuthi uyayisearch kombe mangithi emveni kwalokho ama calls ayingena kwangazuthi angazi ngidayisana kodwa nje ngase ngikhathela hawu mntanami ngizolana na ubani sengifuna ukuzwelwa mina ngoba mina ngifuna usizo wena waye uzothi uzwelana nami ngifuna usizo mina ungisiza ukuzwelana nami ngisho ukuthi yabo lo akekho right angimyeke kwathi nje ngihlalele kwangena inamba engayazi nakhona sengqina kuyi-answer cause yabo abantu baningi oyedwa othi hawu sibona amabele shuthi isono sami ukuthi ngasuke ngaphakamisa ngiveza waphakamisa my sister waphakamisa ngaphakamisa iskipha ngiveza phela ngithi ngoba ngangiqala lapha kwaphoqa ukuthi ngiphakamisa ukuze abantu bebone into engikhuluma ngayo Nkosi yo kanti kuzovela amabele hayi yo amabele akho awazi intombi yakhe namabele wena noma uqala ubona ibele libili ujwelele le ntombi yakhe elwile manje uyabona ukuthi uyangicasula uzongibuza le nto leyo uzongitshela indaba yamabele wena sikhuluma ngento ebalekile amabele lo akekho right omunye ke fika hawu ngicela kuphi imali faka imali angeke nginqabe vele imali faka imali wena kube sharp othi umunye usise phone ophinda kabili because ngibamba ngokuqala phinda kabili ngibona u serious lo shuthi mhlawumbe unosizo kanti unosizo ngempela unjani mbani uyaphila nami ngiyaphila ukhuluma noSibanibani ngikubone la ku YouTube mbali ukhona udoctor ongakusiza ngithi ayi scam ngasho nje kanje kuyena ngathi i-scam umbani njalo ufuna usizo kodwa usa business scam ucabangana ne-scam vele ngeke ungacabange semzansi isemzansi osomathuba baningi awukho sure hayi ebese sithi yazini mbali ukuze kube lula ngizokunikeza ama-address ngizokunika yonke into ukhona udoctor uzokusiza udoctor Thabangi usendaweni kanje lo obekade ngifonela ethi ngikubone ku YouTube ujwayele ukuza la eGoli ngithi ngiyakuthuma ke wena namhlanje hamba ungifuna indawo kanje akuphelanga ngisho 30 minutes wabuya wathi khona lo ndawo ngene khona ngimbonile futhi lo doctor bamshoyo ngathi ayike uNkulunkulu shuthi usefikile nami kimina esho sisa udoctor uzokusiza kanje ushilo wathi ayekho lento hayi ngithi inkosi impela ngizoke ngihambile mina ngihambile yabona mangithi ngihambile isiZulu ngisizamile kodwa udoctor angabathola eKing Edward bangitshela ukuthi uma ngaba nomntwana umntwana uzophuma nalento enginayo uma ubonibheka ke ungavuma ukuba nomntwana ulethe umntwana wakho uyakwazi kule environment oyaziyo kahle lo engayikhunga ekseni ngcono nanami ngabekezela engayikhunga ekseni abantwana bamanje athi babuthi banjani manje ekseni umntwana ngeke emelane nabantu hayi ngithi mina sekuthiwa nje lento ngizophuma nayo umntwana uzophuma nayo ngathi hayi ngizoke ngizwe ku-arrange anginamali but uChris siphuma kuDecember sikuJanuary anginamali yabona bakhulunywa umuntu obroke akhulunywa ngamshini phela khona ukuthi umsebenzi enisebenzayo nisebenzele ukuthi uyisupport wena ufakele ekhaya phelile uready phelile okunye nokunye ebengikuzama bengikwenza mina ngoba ngiyakuphoqa mina mangibatshelile ekhaya hayi guys ngeke zahlula amaRoma wobona ukuthi khona into aphekwayo mase ngithi zahlula amaRoma angisafuna phela ufaka imali
ngiyasaba ukubatshela exactly ukuthi guys ngifuna ukwenza ukuthi sengizovela ngithi nje zahlula ama-room ngifuna ukwenza something phela ngizohlala nginento eyodwa kanjani ngaba nginayo i-competence ukube ngaqhubeka nama-room ney'ntandane ukube ngaqhubeka ney'ntandane ngaba nginayo manje sengivele ngithi zahlula ama-room angithi basho njalo bathi hey ney'ntandane zahlula ama-room nami ngisho nayo vele ngisho kahle ekhaya zahlula ama-room guys aningimele nangithi imali iy'ntandane zahlula ama-room nangithi imali zahlula ama-room aziningi kakhulu so ngavele ngabona ukuthi mani kuze ngenza into ekhaya ngifonela umamncane nje hey baba kunento evelela nje umncane hey scamless ngithi lo ake ngimyeke ne-scam sakhe ethi ngizofonela ngazobani egoli hambe ngijeke ngithi uzilate ngiqedile mina ngizama abantu abaningi besibona istory angithi abanye sebeyakwazi ungephi imali kunosisi nje khona lapha emsebenzini kunobhuti yabo lo bhuti sho angihlezi nje ngimbuka kanje and angikhuluma nawe mina wakhuluma kabi ngeskin sami ngapha ngisami ngengisinyane futhi nje ukuqalisa singanuki ngabe ngizokuthiwa uthi sasinuka uthi lo mntwana esinukisela manje asinuki siyaxebuka into exebukayo hayi enukayo so wathi hey nawe yini uthandile ukubhiza ukukhuluma nalengane usisi ungibonile ku YouTube ubuke sonke istory wa understand lo akazi lutho usizokhuluma kanti ngiyamuzwa nginodlebe ke mina nginodlebe ungayikhuluma nje into itshetha ngizwanga ngikuzwile yebo engathi lo akangazi lo ayivulelwa yimi gate ngangimbuka waze weza wathi uzoxoxa ngathi ubhuti awungiyeke ngibhizi ngeke usisike lo engipheka imali athi ngoba nathi imali ngicela ugcwalisele la ngicela khona hayi begcwalise ngiyabonga nakuba kumthembu owangivulela uyena wangivulela inhlahla kuyasho ukuthi umzalwane yabo wayekhulekele le mali because uqala kwakhe ekhiphe imali ila abantu abaningi ababengipha khona imali ngasho ngathi uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza anginamali kumele ngihambile ngiyele kumele ngithole ngifike la eGoli ngithole indawo yokulala ngitshela ukuthi ngizohlala inyanga eGoli la eGoli phela mangizohlala inyanga ngisho kumele ngirent iroom ngizorentela iroom ngasho ngathi yabona mina ngisenkingeni kanti lo muntu ongifonelayo naye uya arrange izinto le time engicheck ukuthi khamba kanjani ngiyamtshela mina ke umuntu engimazi engimthola khola kanje yabo kanti nawe uya arrange ngendlela yakhe bengitshela ukuthi ize nomuntu uthi udoctor iza nomuntu wakini iza naye ngibona ukuthi shuthi kushubile la ngiyakhona kuthiwa ngize nomuntu celeke umunye usisi wami ngize naye sifike la eGoli masifika hoyi okay ku right kumnandi hayi sihlala endaweni enhle ngiyabonga kakhulu mama Nombuso Ndophe wasiphatha kahle lo mama yabona mangithi wasiphatha kahle namanje usangiphethe kahle mangiswekhe KZN mina ngiza la ngifikela kuyena namanje khona phandle manje ngikuyena ngaphandle kokukhokha wathi nami ngivula izandla wasiyabona ilokho engakwenza ngikutshela mina ngomuntu futhi ngifunde enye into eGoli abantu baseGoli abafana abantu base-KZN ngiyaxolisa kodwa nani hayi ni West KZN ngisho umntwana khona una 5 years ngeke ethi mama unani lo ulinda beyendlini noma wakho mama uanti lo wani unani uzozwa ngomama engane sebuza esesho ukuthi hawazi sibani ufika wangibuza endlini angithi mangihambe eGoli bebephenduka nami mina bengisuka eDeep Kloof ngiye eSquare bengikubona bathi sebeyaphenduka sebeyashayana baguzana nje banaka indaba zabo ya la yabona ke makhulunywa ngabantu abanaka indaba zabo hayi khulunywa ngalabo abantu bala eGoli hayi lana my sister ngiyabanika ya umaka nje ukuthi uyapho yebo futhi mawubuza bazokuphendula wabuza nje bazokunikeza i-direction 10 out of 10 abantu bala eGoli KZN 1 out of 10 awani ke lapho hayi kuma KZN yodwa nakwezinye indawo nakwezinye
ukuthi umuntu eMpumalanga sengibuya khona enye iprovince angithi naleyo ngibuya khona yo bese bekudide ngamanye ama language hayi wena musungidleba ngoba ngiyakuzwa ngikwazi ukuphendula baba content nje ngento engenesidingo hayi la my sister ya hayi egoli lana we move hayi ingakho abantu bakhona ngathi baphumelele ingoba banaka into edingaboni umuntu unaka into la ushusha into la yeah no right azuqinisile lokho ngiyamsaba la ufocus kulento oyifunayo yes ingakho bephumelele hayi ingakho thina singa nami ngiphume KZN makuthiwa ngahlala eKZN ngabe yini ngoba ngabe uyiphara lapha no my sister cela zwani cela ukhuthaza abantu abathi bana sifuna ukuqedela indaba ukuthi size sifike ekutheni ukuthi skin sibe okay so ngathola udoctor ngafika mina ngangitshela ukuthi Dr Thabangi kukhulunywa umuntu wesilisa nginalokho uthi umuntu wesilisa uzongibuka uzobuka nomzimba wami hayibo mangithi ngiyangena yebo usisi ngithi ngizoke ngizwe usisi ukhululekile ngaba ifavorite yakhe shame ngaba ifavorite yakhe uDr Thabangi kusami ngoba kwenzekile ukuthi besikhiphe bekade idlala qale nini ngoOctober iqala October 30 ngoba birthday yami ngi29 kwathi 30 yaqala ngoOctober ya umzansi wethu dokotela wethu njalo ngolesine bengihlala yena ke bekusuke kubela thina ke Dr Thabangi yo yawena ngamtshela mina ngifike ngenathemba mina naye ngamtshela anginethemba lento ezoyenza kodwa ngophela uthi angibe nalo ngizoba nalo yabona uma suwenzela into ungekho lapho wena bathu doctor ayikho lento mina wasayikho lento yazi ukuthi wenza into ehlukile abangazange beyiyenze kuba bonke odoctor lesingabangahamba uDr Thabangi akazange efike kimi ethi egijimela amagazi yabo thatha igazi ayisiqala so check status Dr Thabangi wathatha igazi lami wafaka la wafaka ku microscope walibuka la escreening wangichazela ukuthi yabo nje beli kanje 1 no 2 no 3 wena unani ngathi okay asiqhubekeni Dr Thabangi akaze ngifake imjovo Dr Thabangi ngiyama herbs angazi nestima yabo lapho ukuthi ungene ukhona efficacin usewavela nje nalonto engene entweni engazi ukuthi ufike ehlala kanje bese ivela kanje lokho into eyivala yes abayivala kanje istima sengene kuso mina nga detoxa kwaqala iskin kohloka ekhanda nganginenwele bathi ngemuva bezingekho bathi bezikhona la kwaqala sayo ngayogunda mangibuye ukugunda wanginike enye into wathi angicubisa ebusuku ngilele yabona into ethi manginwaya ngizongathi kuyaphakama ithi mina ibukwenzakala nini ephuma ekhanda lami kodwa ngathi angifuni ukukhanyisa ilight nengihamba naye angifuni ukuthi ngibonise kodwa lento ngiyayizwa iyangithusa kwanami mangithi ngiyazizwa umzimba wami ngathi awusekho right yilento eyenzakala ithi iyaluma ngavele ngavula kanje yabo isikhumba siphakamile kususa kanje nguthi ngasatha le isigqoko sakho ipinde sisusa kanje beka phansi mangivuka ekseni mangithi ngiyolibuka ikhanda lami nginekhanda lihle kanje uqala nje ukuthi iqale lento ngiyibona ukuthi iyasuka yaqala ngekhanda athi mina yibulo doctor ukuvelaphi ube kuphi olalo all at the time is hayibo ngasho ngathi ngizoke ngizwe embedeni mangilele mina since ngifike ngalokho uzu doctor bekuvuthuka umama lo sifikele kuye ubungeke umbone inkosi yami ethusa thini ekseni beyiwasha impahla bengilala ngazo usuku nosuku hayi ukuthi ngoba ubengcwasa angithi udoctor usekhulumile naye wamtshela ukuthi umele impahla zakhe ihlezi ziwashiwe yonke into alala kuyo imehleli washiwe usuku nosuku so vele umama nombuso uzohleze washa ekseni ngivuswa uyena ngiyanqana nokuvuka vuka ntombi ngizowasha ayikho into yami miwasha nje ingubo zami engigqokayo engiwashela basekhona my sister abantu abanye yo bayaphila basekho ama herbs la engwaphuza ayababa kodwa yena
bephuza nami mama Nombuso ethi angifuni uhluleke kulento angifuni ugive up uyazi ngithi mina khuleka mina hey ngomunye umuntu wesifazane ngoba ngiyazazi ukuthi ngifunani lento ngizoyiphuza ibabi nje kwenzeka udoctor kwaqala kohloka emzimbeni yibo mase ngiyibuka yibo ngaze ngawumuntu ngaze ngayimina njengoba ukubona kukhona umuntu Chris udoctor wayichaza lento wathi lento ifana nesihlahla sibe sihlahla ukuthi singamila size sibe sikhulu uyabona uma usikhatha sizophinde sihluma ngithi usikhatha size until size uma usikhathile nje impela naso sizosidikibala yeah bese siyasha wathi umzimba wami ukanjalo angithi ngizalwe nakho ngaze ngakhula ngawushuba u30 wageka isikhathi eside obvious kuzolokhu makubuya akubuyi njengaleseqaleni kubuya kukuncane nje ukuthi ku-week uyabona ukuthi manje uyaqhubeka uphuza treatment namanje ngisayilokho because usho namanje athi une appointment yeah ngoba kade ngisebenza bengiletha la ngithi ayekho umuntu ongilethayo bengiletha la ngizise ku doctor kodwa manje ngoba ngifikile ngiletha uyena doctor because uyadinga ukuthi engibone because inyanga nenyanga kakhulu azimathola ngithola umsebenzi nguthola la eGoli futhi noma ngawuthola noma ikuphi angiyinkinga ngoba ngiyakwazi la eGoli udokotela kodwa nje la eGoli udokotela kakhulu ngitshela ukuthi uBhuti Chris nama ngikholwa uma ngiyibona my sister angikholwanga udoctor wachaza ukuthi if ngine stress lento izokwenzeka ukuthi ibuye nakho nangempela una stress ngeke ungabe ne stress ungasebenzi qansi uma ngihleli mina ngudla ukudla okudlayo wena nayo into engistressa kunazo zonke udlana my sister ngidla ama veg beans ngidla bona ngidla ama fruits ipapa irice inyama awudla kusena so yonke lento le iyabiza amafutha engiwasebenzisa angisebenzisi cooking oil le uyaziyo yakho olive oil ngiyayazi extra virgin what khona ne extra man I see 1 liter ingaka ngiyibona uma ithela itoto yazi ukuthi malini 180 something mina ngizothatha 180 something ngihleli ngiyayazi ngale ayibona ngapha isalt engidlayo angiyazi igama la inegama enjani i-white or red i-pink ngiyayibona engaka ngiyazi isalt yakho the pink angifaki curry angifaki nix ngathi from salt but angifaki curry angifaki nix nje ngiyabilisa ngifake lento ngidle kodwa sengijwayele abanye bathi hayi mina ngengilo awungeke uhlala njani sengijwayele mina kusami ngijwayele yikho ngithi mangathiwa dlani ipapa singangigulisi unyaka wonke kade licina yibo lokhu ngagcina January last year njoba nje kuze kube uJanuary this angilidli uma ngidle irice ibrown rice yazi my sister ngiyazazi zonke lezo le ne 2 kg ebiza o60 something oyidla ka4 pheka ka4 siphelile bese uthi wena ngeke ngabe nasi stress ngizoba nasi stress ngoba manje ngicabanga ukuthi ubani umuntu ozonginika imali yokuthenga lezi zinto usiswami uyasebenza but umsebenzi wakhe naye amkhokheli enough sekuphoqa ukuthi kube uyena manje ukuthenga lezi ukudla kwakhe ukudla kwami and phela into ewese ukuthi wena udlo kwakho nje side and useke wathi ukuzama ukudla kwami akaqedanga ama brown rice awu bathi nje ngeke lungena kulento edle ngathi akazwanga nokuthi udlile ama veg nje mina sweet potato yini wena leyo
Lonto angaze ngithande nje ngisho ukuyithanda khona emakhaya. Manje uyayidla manje. Manje sengiphuqelekile ngiyayidla. Nkosi yami. Yini lento le ama cornflower. Yena ama cornflakes. Yini cornflower? I-cauliflower. Yo. Yo. Hey. Udla lezo zinto. Umvundle straight. Kodwa lengane idlani bafowethu. Impilo. Hey, Ngoba mina kunzima nempahla. Yabona impahla bekade ngigqoka nginalanda. Angikhona angazi noma ngizothi kusemqondweni wami noma kwenzakalani but mangigqokile angizizwa kahle. Nkosi. Angizizwa kuyimanje nginempahla enginazo zokuthi ngigqoke kuphela iviki 7 days. Mangigqoka. Lezi angizengithathile ngaze ngayigodukisa nasekhaya. Usisi wami yazama ukuthi mayihamba mhlawumbe mayibona uyazi mina ngikhithi ngisho ngicoshela phansi anginenkinga. Nkosi. Mayibona iskipa uyangithathela. Kwasho khona ukuthi nansi ingane kaMama Nombuso la engifikele khona uChungu. Chungu ngiyakuthanda. Ngcono uyazi. Usebenza eDubai uChungu ungithengele impahla. Ngithengele impahla nje kuyanda njalo. Abantu abazi yabona impilo. Nento engajwayelekile phambi kwabantu. Kunzima. Asho njalo iadvert ukukhula kunzima. uDr Thabangi ngiyambonga kakhulu. Kakhulu. Esengenze nami ngawa. Sengikwazi nokugqoka ivest. Nkosi. Ngihambe nje. Sengikwazi ukuhamba ngekhanda kanje. Ungahambi. Mina nkosami mina ngilomuntu obehleze evalele. Emsebenzini vele bengihamba ngomnyama ngibuye ngomnyama. Angina stress. Kodwa ukuthi ngizohamba nje town ngihambe ngikhululekile angikhoni. Kodwa manje uDr T usekwazi ukungipha ifreedom. Yeah. So noma ubani angiboni ukuthi khona isifa ngakwazi ukusilapha lo muntu. Ngoba sengibona abantu abaningi abahlukene befika kuyena and ba right manje. Uphi lo doda? Soweto ngaseBara. Indawo yakhe la sebenzela khona ibhala ukuthi the root center. Next to iBara hospital. Duze nama garage uduzane nalapho. Yini igama lendawo? The root center. The root center. Dr T abamfunayo bazomthola lapho ke kusami noma ngabe yini sikuxakile othi mina kade ngaba nayo. Ngibone ngami. Ayikho into engakwazi ukuyilapha lo muntu. Ngibone ngami. Ungilaphile, ungiphile inkululeko. Ngihamba nje namhlanje ngikhululekile nje ngenxa yakhe. So ngikhululekile kodwa hayi kangako. Ngoba ngiyathini inyama right. Phefumulo. Ngifile ungangibona ngihleka mina ngiyahleka. Ungangibona ngihleka phambi kwabantu. Vele phela ngeke ngihambe ngibhala usizi. Ngeke futhi ngihambe ngibalisela abantu. Kodwa uyabona ukuthi into yangenza ngife kakhulu ngaphakathi. Yilaba abantu bonke abebehlezi bekhuluma kabi kimina. Yazi mina ngake ngachwentswa umuntu engangingamcabanga ukuthi akangichwentsanga wangiphosta. Ubani? Futhi yabona namanje la ntombazane ngisho ngiyibuka. Ngithi ngiyabonga Nkosi ukuthi wangenza ngaqala duze kwangangayikhulumisa. Ubani? Enye intombazane nje ehlala ngasekhaya sahlangana eThekwini ke. Vele singohomeland sobabili. Usisi kube nengxabane ekhona. Yabona ingxabane abantu besifazane. Ngikho involve. Ezinye izinto ngiyayigwema mina. Ngesimanga sokuthi icondition yami ayingivumeli. Ngisho ngithanda ukuchwenza ngikwazi. Ngoba ngivele ngiyibheke mina. Shuthi kwaba nenkulumo mpikiswano eyaba khona. Iphutha likuye. Musu ukuthatha ifoni yami. Mawusu ukutholile obukufuna efonini yami mina bese uzorasa. Angithi wena obukufuna ukutholile. Manje yini kwenza ukuthi umemeze ukhulume? Ngoba phela obukufuna ukutholile thulange nakho. Ifa nakho mawumele ufe nakho. Uzongiphosta. Uzotshela mina ukuthi ngumxebuka ngoba nakho yena wayekwazi ukuthi engigcobe uyawazi umzimba wami. Yo ngisho ngathi hayi lo sisi right ngoba vele. Hayi my sister bekele enkosini. Yena vele siyobalungisa. Usisi methi mina ngikhathela lento ukuthi nithi bekele enkosini vele udile naye. Inkosi izothi idila naye nawe eqeda ngayo. Angayiphindiseli my sister hlala phansi urelax. So uyabona ukuthi umoya wami
inyama iyaphila kodwa umoya kuyashoda. Uzoba right my sister. Ngoba akekho vele na umuntu bona bhuti uChris mhlambe okwefike kumina ekengibuze nje awusho uzizwa kanjani kodwa kunjani nje empilweni njengoba unalento noyedwa yonyo no ngingedwa makubhlungu ngaze ngasho ngathi ngizo ekhaya bahlale bengihleka mangithi mina ngizoba nesifo senhliziyo guys azingelilanga ngifica ngithule inhliziyo kuthiwa ekhaya hayi imali ngokuthanda imali wena no aba understand ngiyasaba ukubatshela aba understand bona ukuthi ngeke ngizishaya ikiphampe kabhlungu izongathi kubhlungu nje yona ingoba enye into make yenzeka kuvele kubuye yonke le yanto ezinye izinto ayiflashekile mina kwi-memory yami zikhona zihlalele uma ngakubona ukuthi wena wakwasha into ngokuthi make ngakubona nje ngiba nalokho nje. No my sister, because of time cela nje ushare angazi noma ungathanda nokushare ama details wakho nanokuthi abantu abanosizo like especially ngomsebenzi into efuna kakhulu ngomsebenzi bengakuthinta kanjani kakhulukazi umsebenzi nonalo usizo ethi nje khona enginakho engingakunikeza khona noma umsebenzi enginawo anginenkinga angikhethi ushilo wathi security yeah security nginazo izinto ungabheki okunye nkosami bhek security kuphela okunye nokunye kwase college noma ngakiyeka ngoba vela ngibona sikosebenza yeah so inamba yami 072 29 86099 072 29 86099. Ngicela masister nake uphinde uyisende WhatsApp khona uJames uzoyibhala la screen bezokufonela. Ngiya WhatsApp please umuntu engangifoneleli ukuthi how kusincese no ngiyabonga. Ngiyabonga ngi right. Uthi phephes. Dr. T udila namba fethu noma ubani eye Dr. T nkosami. Uzodila nawe. No siyabonga kakhulu my sister. Bazokuthinta kuleyo number abanosizo and sikufisela wonke okuhle ngiyabonga nanokuthi uzobe podcast because what you just shared right now bakhona abantu umuntu uyobona ingane yakhe seyikhungile seyibulele because bazali ingane mayibuya esikoleni uyishatha kancane leyo abazali ngicela uma wazi ukuthi ingane yakho ina something and ingane mahlezi kutshela ukuthi bayechwenza thatha serious mzali isukumele serious lento ungaboni umbali ngistrong mina ngiyimbokodo makuthiwa imbokodo kukhulunywa ngami ngistrong mina futhi ngibonile ukuthi ngistrong abazali ingane abazame ukuyithatha serious ingane yakho enento nawe mzali ihlala phansi nayo uyibuze inakekele ya kwenzakala yes ngisho bathi into encane kodwa ingane zaca indlebe ingahlephuka bathi mbuzi akekho nje umuntu okuchotha ngendlebe yakho nike nje lelo themba lempilo ithembe libalekile nesupport yakho mzali. No siyabonga kakhulu my sister. James we out. And I'm just trying to room when we out. Ngithi namhlanje masithi we out ngitry nesitool. Sise Soweto.